Ninjani emakhaya? Namhlanje sizokhuluma ngomuthi umathithibala. Bengisacela ukuthi u-like le video, uphinde usubscribe kule channel futhi ukuze mengifaka amanye ama-video usheshe uwathole. Umuthi umathithibala uyangena kwintelezi yokuchela egcekeni mengabe kuwukuthi nixosha imoya emibi nihlushwa zilwane. Uyangena emthini yecala, uyangena emthini wokubamba umuntu wakho, uyangena emthini webhola, uyangena kwidliso langaphansi, uyangena kwidliso lokudla, uyaphalaza, uqinisa nomzimba mawuphalaze ngawo. Uyawutshala ekhaya uphebeza imimoya emibi. Kubantu abaningi nje bajwayele ukuthi bewutshale elokhunjaneni, ebhakedeni noma endishini encane bewubeke phezu kwamathayela ukuze uthithibalise imimoya emibi edlalela kulelo gceke lakini. Uyangena kwezokucupha uma ngabe uthithibalisa umthakathi egcekeni ukuze umbambe. Umuthi umathithibala uyangena emthini wokuqina. Umuthi umathithibala uyangena emthini wokugembula. Bengisacela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe kule channel ukuze uwathole amanye ama-video engizowafaka esheshe engene kuwena. Siyabonga.